Melon. Shola. What's it, John? Come on, man. Hamba khona na man. Mntana lonke ungadluli ngemoto. Mntana lezi zinto zolimaza inqola mntana ngikutshela. Iyamuzwa ukuthi mdala mntana hey. What's it, Jack? Impondo phansi. Mntana siyehlise le nkomo seduze ekhaya. Impondo phansi. Impondo phansi. Uzovula wehlele kuyena ukwenze njalo. Ngizomlusa mina mntana ngomnyisa ekhaya. Sambeni sizobana. Hey. Hayi. Teacher. Kuloma. Shoni la. Right. Well, I think this is. What? Mvulane. Asenzela u1 bese yamuwa fast. Ngibuyisela manje. Ngekhathi le video siyinde mntana.